Isiphumile incwadi yenkantolo igunyaza ukuboshwa kukaMngizwe Nkosi Mchunu ngecala le-contempt of court. Kanti sekuvumbuke ubaba kaNhlamulo Sambo naye futhi okhuluma ukunya kwakhe. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni ze-SA News with TK Zuma. Sanibonani. Inkantolo ephakeme eGoli isikhiphile incwadi yokuboshwa kukaMngizwe Nkosi Mchunu ngecala le-contempt of court. Lokhu kwenzeka emva kwesimangalo esafakwa uMalema se-defamation of character. Inkantolo yayalela uMacengwane ukuthi akaxolise esidlangalaleni bese engaphinde akhulume ngegama elithinta uMalema. OkaMacengwane wakhuluma phakathi enkantolo, inkantolo iqeda kukhipha lo myalelo wathi uMalema uyimbongolo. Okwathi ngalo futhi lelo langa ekhomba abakufika bakuleli ngokungemvume wathi nina nithunywe ile mbongolo ewuMalema. Ngaleyo ndlela ke okaMacengwana uzolala ebaliwe namhlanje uyodonsa izinsuku eziyishumi engapha uyazi welcome to South Africa, right? Welcome to South Africa la uboshwa khona isiboshwa. A convict, uMalema uyisiboshwa, inkantolo yamthole necala yamgweba u5 years ejele, right? Kodwa akekho ejele. Ungaphandle kodwa ufaka abantu ejele. Welcome to South Africa, right? Yeah, do you love this country? Yeah. South Africa is a movie. Kwashola umcebo Dlamini. Asingenele. Sakuvumbuke ubaba kaNhlamulo Sambo obulewe ngesonto eledlule eganga emzini nomuntu. Le ndoda nayo ithi isamile emazwini ukuthi uNhlamulo Sambo ubulawe ngenxa yokuthi ungumtsonga. Okudida abaningi uvumbuka phi manje le ndoda? Ivumbuka phi le ndoda ke manje? Uyazi ukuthi kunuka uMalema nje la, kunuka uMalema. Ngizwile kuthiwa noma kaNhlamulo iEFF isimkhiphile lokhuzeni kwi WhatsApp group yayo. Shuthi isifake manje na ke le ndoda ke ubaba kaNhlamulo ke naye kwathiwa hey ndoda awuvele uyikhulume lento wawuyibona phi imatch and match imasha ngo3 ekseni. Uyazi kwala ngisho kufike kwakhuluma uprovincial commissioner. Kwaze kwakhuluma ngisho unational commissioner ecacisa ukuthi lo mfana ubanjwe eganga. Wabanjwa umnini womuzi wamjaha wamlimaza okungangokube naye lo muntu omgwazi ombulele useboshiwe naye and uyakuvuma ukuthi umfice eganga endlini yakhe. Uthiwani kuthiwa hayi imatch and match ubula ngo3 ekseni kunabantu nje abasuke bethi match and match ngoba hayi man uyazi nani isimeleni kancane ningasenzi impungushe phela amadoda asibona abaselokuzeni sonke oh sixolise nanti udaba to Tsonga. So sometimes the Tsonga time language is similar. So I understand they kill my son because of a tribal war. That's the tribalism. So that is the most thing I know, and that is what the commissioner is hiding and the police is hiding. I'm going to open the case to the commissioner because he announced the false statement about my child. Zonke insuku sihlangana nempica abadala nansi ke yanamhlanje impica abaold. Ake mbukeli asizibambe lapho ke zamanje uphinde usihlangabeze futhi kwezilandelayo. Ungakhohlwa ukuthi you can promote and advertise your business with us kwi-SA News by dialing inamba ekwi-bio. Izindaba ze-SA News zichemile futhi zithatha uhlangothi.